uNkulunkulu akakulondle kubusise uphile uphumelele. Igama kuPastor Winindi siyayithoba siyazehlisa. Ngicela ukuthi inamba isebenzise umuntu oyimember i-channel kuphela kusabona likusindwa ntambama. Lowo muntu lo uyafona WhatsApp. Abantu-ke baya WhatsApp ngobuningi angazi ukuthi wabe WhatsApp ngoba akukho la ngikhona ukuthi be-WhatsApp khona. Nakhona ufona ngo-9 kuya ku-5 ntambama kuphela. Okunye esicelayo ukuthi sibheke naliphupho sihle emadonsela mina ngikuphe inkomo eziningi ezibovu umhlambi wazo akabingelela akaceli ngale kwethu asikujwayele ukucela asikujwayele ukubingelela. Yini inkomo abanye bathi cow ngesingisi omunye ngathi cackles inkomo. Okay, yeah, cows and cackles omunye ngathi livestock uyafana okusimila. So inkomo ngokwesintu yaba yithongo noma ngathi isidalwa omunye ngathi imoya yekhaya. Ingaba incebo, ingaba imoya emibi, kudependa ingaba umuntu, kuya ngecontext ngomongo wephupho ngaleso sikhathi yabo. So number 1, ngokwesintu uma kuphi inkomo uphawu oluhle umazi ibovu ngoba lokho kungasho ukuthi kungenzeka kade uvakashelwe noma kade izidalwa zakomalume wakho zibuthene futhi ziziveza kuwe. Ukuthi iphupho leli lingavela mangukuthi kukhona okwenzile ngabe uphahlile. Kade uphahla, kade uyimemile ezidalwa noma kukhona kade ukwenzile just recent ngabe inhlambululo, ngabe yamaladi njalo njalo yabo. Bese livela ke leli. Noma ziziveza nje ukuzokukhomba ukuthi wena umsamo okusingethe iwakomalume, yabona? 2, kwesinye isikhathi kuyenzeka uma kuphi inkomo kube uphawu oluhle umazi ibovu ngabe likhomba ukuthi kungenzeka kunobunhlanhla nencebo noma ke imali ivela kuphi ivela edalweni zakomalume. Ukuthi nje kungenzeka nje manje wena usimeme unemali noma uzoba nemali noma izinto ihamba kahle siyakukhombisa ukuthi le ncebo nemali onayo nobunhlanhla buvela lapha ya komalume, yabona? 3, kuyenzeka futhi uma uphupha inkomo zomalume kube uphawu oluhle uma zibovu. Leli sengabe ikhomba ukuthi kungenzeka kade ukhonjiswa ukuthi uma ufuna ukwenza umsebenzi lo mhlawumbe owuhlelile njengamanje noma ohlelayo kungenzeka kumele usebenzise inkomo ebomvu ngoba kukhona igaba lakho lithola ukuthi umcimbi wakho ufuna uwenze ngenkomo emhlophe noma ufuna uwenze ngenkomo ebovu noma ufuna uwenze so ingenzeka futhi yabo. So la sibheke nje iBhayibheli ngamabomu uNumeri 19:9. Lokhu kuyisimiso somthetho uJehova ayalile ngaso ukuthi ke yisho kubantwana baka-Israyeli ukuba ke balethe kuwe isithole esibovu esingenasici esingenayinsolo, yabo. Kwa number 4, kwesinye isikhathi singabe siyibheke nje inkomo njengophawu oluhle uma ibovu. Ngingasho nje mhlawumbe ukuthi ungalindela nje ubunhlanhla ukuchuma incebo nemali nje ukuze ukwazi ukuphila wena noma umuntu njengamanje vele onemali nochumayo kube kuphela. UGenesis 4:1-26 ithole sisikhombisa izinto eziyiminyaka esikhombisa lokuchuma. Kanti u-Exodus 10:26 imfuyo yethu nayo iyakuhamba nathi. Siyabonga-ke besibheka la inkomo ezibovu specific. Blessed.